The Bible says in the book of Luke chapter number 15 verse number 18, kwakunendodana yolahleko. Le ndodana yayilahlekile kodwa yayisayindodana, ngoba ulahleko aluyenzanga yaphela ubudodana bayo. Kungenzeka namhlanje use-ICC usalahlekile, kodwa ngizokukhumbuza uyindodana kaNkulunkulu. Noma ngabe uyadakwa utshwala, kodwa uyindodana kaNkulunkulu. Noma ngabe uzikhonzene, kodwa awake wavuma ngomlomo ukuthi uJesu inkosi. Usayindodana kaNkulunkulu. Ubudodana bakho bunikeza i-access yokusondela kuye. Uthi baba, konile kodwa usawubaba, ngilahlekile kodwa usawubaba. Usawubaba, usawubaba, ngingalala khaya kodwa usawubaba. Usawubaba, usawubaba, usawubaba. Namhlanje ngizokukhumbuza ukuthi iso likaNkulunkulu liphezu kwakho. Uma indodana yolahleka ibuya, amehlo kaJehova ayabhekana naye.